Inibingelele kuphi na kuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi uhlezo sibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Sanibona nezweni. Wathi King Nuba lo. Abanye bawumbona abanye bafisa ukumbona. Abanye bawuyelwa ithemba ngokumbona. Abanye ngokumthinta nje bawuthathela izono zakhe ezweni. Njengobani. Asafikile uKing Nuba. Uboss webulibo umuntu ogwa kahle ezweni. Njengobani. Akekho umunye. Ngithi yimi King Nuba. Yimi kwasemabhinqa nje ufana bamingana lunge oy bafowethu ngithanda nibona nje njengamanje ezweni yezwa njengomuntu osestyleni ubhuthe Avita niyezwa njengoba nazi ke nami ukuthi ngigwa kahle ezweni futhi ayishiphu nje ngigqonte ezeyimali angithi njengoba ngibona nje ngibona nje la izansi umfana kaAbita lo le intabe zase Italy njengobani le phesheya kwezilwandle njengobani ngigqoke iAbita la u4000 isicathulo sami ngisigqoka mina 4000 yeah unyathela kungabe indaba zalutho wembo nginyathela nje ngabe indaba zalutho nginyathela imbuzi uma uthanda ungasho ukuthi umfana weBrandwood ngoba ngiyadlalela nje lezi ezinamagama nezo into yami into enegama ezweni ngishala uBrandwood la elaba abashiphu kwelaba babo 3000 elwasha itolo ngo200 nje kuphela namanje ngiyelwasha njengoba ngisuka njengobani eso ithoya ukuthi ngiyakhona ngiyambonisa nje ay esweni bakwethu angizohlala kakhulu ngisigulisa koNuba yabo khona la ngisafuthuma khona ezweni ngikhuphuke kancane nje just nje ukuthi nazi ukuthi I'm affordable akekho afford ezweni ngikhuphuka ngeshati lepolo la nalo nje lila ko 3.5 njengobani ezweni bakwethu bese ngikhuphuka la ngenhla nginesigqoko sami esa 5000 mawuthanda usenza isifonyo njengoba siba isifonyo mawuthandile kuya ngokuthi wedithini ukuthi ukuphi niyazwa mawuthanda futhi kibo upoloneke yabo kuyashiyana ushiyana ukwenza ezweni niyazwa angizoqeda ke zonke izinto engiyigqokile ukuthi izimali niyazwa lana bese ke ngikhuphuka ngejazi lami 15000
ngithi ungathi ngipolo wema eswini ayayi eswini bakwethu lana isiphamo sami esegushu ke lesi siyadura kakhulu sasu 45,000 bangiphazama ngangiswipe akithi ngumswipheni ngumswipheni ngithi wema ngaze ngaswipe eswini bakwethu sengiphuma nje ngoba ngizophuma manje umnikazi we-hit song njengoba senizwile enye ezayo nje hit song njengobani ezweni wacula kahle kanje ngibonge nje ngisazokwehlwanisa unyaka ukuthi ngizokwehlukanisa unyaka ngibonge nje ukuthi nizongivotela ngiyabonga kakhulu noma ngingangivotela kodwa ngiyabonga niyezwa angithi wazana bafana bami ngithi wosami nje sesithi wosami wema ngithi ngifuna ukuthenga liphi limoto no kwayi hayi ma ezweni ngifuna ukuthenga liphi limoto no kwayi njengobani sasithi wosani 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 ngithi wema kwaze kwamnandi esweni ngithi bhabhayini ngaze nithi ngithwele esweni wema King Nova mfowethu. Akanjayini ihlobo King Nova. Azike intombi efuna ukwazi ukuthi King Nova uthathile noma engathathile. King Nova. Sifuna ukuzwa intombi ukuthi uthathile yini bafo. Noma uthathanga mhlawumbe usabuka. Hayi ngiyabamba. Yazibili iboqo sikhaya. Mina umuntu onenhliziyo enhle kakhulu inhliziyo yakhe King Nova inamagumba amaningi. Nawe wofika uyolitholela lapha ezweni niyezwa. Ngingayinaki le ring le stop nonsense angifuni izigcwalele le yabo angakathathi nje ngisingle and available ezweni isanga khona uKing Nova khona la ezweni ngithi naze nabahle ezweni bakwethu bafuna ukwazi ukuthi khona la ngaphakathi kunzima kakhulu lesikhwama sifana nesendidando asibona nobubano ezweni Ukhona sanomuza ngoKing Nova. Ayoya King Nova hey. Abangibona izandla abajabule uKing Nova phezulu izandla abanamhlanje nawo King Nova ukhona namhlanje. Aw bafo. Nabalandeli bathi abafuna uphume. Bakwethu ukhona buza ukuthi iPax limalini yabo. iPax leli ngawathola eship kakhulu lilodwa I think ayilako elilodwa la ku 2.5 ashayela ukudura kunesizathu sakhona ke bakwethu niyezwa kunesizathu akuyiwona lama packs lawa anekuyimpahla lapha phandle yabo ama packs enkosi lawo yasezweni ngithi mina ngiyisekela likaMdali niyezwa nasemazulwini kuyaziwa ukuthi mawufuna izibusiso yozala njengobani abanye bathi nginenyuka abanye bathi ngithwela kanti lutho kwathi ngaze ngaduma kahle esweni njengoba ngisho nje ukuthi ngawathola ship kakhulu ama packs ajwayele ukuba la ku 4,000 imali lodwa isizathu yini na mali lo lekho ngesinye isihlahla niyezwa iPax leli lekho ngesihlahla somdlebe mawutholela lona ucebile nje ngiyadura bakwethu ngathi ngaze ngadura wembo eswenu bakwethu asibonaneni ku Facebook King Nova Media, Instagram King Nova 1, YouTube King Nova Media ezweni yazi hit song sazoyihlukanisa unyaka njengobani an official Abita ambassador from Italy isilungu leso wema eswenu akanjani ihlalisa enkulu bafowethu entshayeleyo no King Nova bafowethu namhlanje nathi emaphepetheni siyabonga mfowethu siyabonga sijabule kakhulu nami ngijabula bakhona lana ezweni ngisho abantu bahlazi bafike la khona inkosi yasezweni ngoba iyodwa inkosi ezweni so isekela likaMdali deputy god lo njengobani ikhuluma izinto zenzeke ezweni wema esweni ngipapa yini wema Aye King Nova hey